Isikhulu senkampani ehlinzeka ngamanzi omhlathuze water eNyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal uMandla Myeni uthi ukuzivocavoca abasebenzi kubalulekile kakhulu njengoba ke kwenza ukuthi bahlale bephapheme ngokwesimo sempilo yabo. Umdolomba uthi ukuhlanganyela kwabasebenzi kuphindeke kusize ukwakha ukuzwana bebodwa. Kusho lo ngenkathi ekhuluma neziko lezindaba kwa KZN TV qhubeka usuku lokuzivocavoca kwabasebenzi bale nkampani eRichards Bay. Lapha abasebenzi benkampani ehlinzeka ngamanzi umhlathuze water bebebungaza usuku lokuzivocavoca enhloso yokuzigcina besesimeni esikahle ngokwempilo. Isikhulu kulomasipala uMandla Myeni uthi kuba nosuku lufana nalolu kuyasiza nasekuthina abasebenzi bazane kahle. Umcimbi loyo esinawo namhlanje usuphenduka waba yisiko emhlathuze water siwenza iminyaka yonke. Ubaluleke kakhulu ukuthi ke sithathe isikhathi nje sinikeze isikhathi sisuke emsebenzini sizohlangana njengabasebenzi kube nemidlalo esiyenzayo. Lokho kusisiza kakhulu ekuthenini sithola ukuthi ke sithola ukuhlangana njengabasebenzi sikwazi nanokwazana kube khona izinto esixoxa ngazo participate emidlalweni esuke ikhona. Kubaluleke kakhulu lokho ngoba siyakholelwa kakhulu ukuthi kulesisho esithi ingqondo ephusile itholakala emzimbeni ophilile. So ingakho ke sihlangene la namhlanje sikwenza njalo ngonyaka lokuthi abasebenzi bakwazi ukuhlangana. Lapha bekunemidlalo eminingi abasebenzi abebeyidlala ngenhloso yokuzivocavoca nabo ke abasebenzi bakushayela ihlombo kuba khona kwalolu suku. Usuku la namhlanje lubalekile kithi ngaphandle ukuthi lu encourage ukuthi sizivocavoce sibe fit so that singangenwa izifo kalula, kodwa kakhulu lu encourage teamwork nanokuzwana emsebenzini, friendship and all that. Good day, sports day sibanaso every year. Lo suku lo lesiza ukuthi every day sikhombisa ukubaluleka kuma fitness ku improve health yethu. Ziningi izinto esifundisana zona kuyasiza singabasebenzi nokuthi sikwazi ukuthi sazane sihlangane naso zonke izikhathi. Yeah, that's a lot. Izindabeni ze1 KZN TV bikuthulile Ntuli eRichards Bay. Isikhulu esiphezulu senkampani ephakela amanzi umhlathuze water uMthokozi Siduze usenxusa umphakathi kaNongoma namaphethelo ukuba baphathise kwezikhali zamantungu ompompi abazophakela amanzi kumawadi amahlanu akuleya ndawo. Uduze ukuthi beumhlathuze water bazoqhubeka nokuthuthukisa izimpilo zabantu ngokubahlinzeka ngamanzi. Ukusho lokho ngenkathi ekhuluma nethimba lezindaba le1 KZN TV. Lapha indawo yakwaNongoma engenye izindawo entula amanzi njengoba umphakathi uphoqeleke ukuthi ubanga amanzi kanye nezikomo. Injabulo bibhala ebusweni kumalungu akule ndawo njengoba sezophuza amanzi ahlanzekile ahlinzekwe inkampani umhlathuze water. Ngibonga kakhulu ukuthi uWard 5 ubusokola kakhulu. Zonke indawo zakhona amanzi singenawo. Okuhlule noma kukhona ezinye inkwantrake bezisigubhela phansi ephela amanzi. Ekugcineni kwakhona besihamba siya kwelinye ihlathi ebelibizwa ngokuthi uDini Mfana. Sifike khona siphanda amanzi phansi sikhe ababa iswayi kakhulu. Siwaphuze agcina nawo aphela sangazi bese sikha ngenkomishi sikhe ngo5 liters ncenge ngokugeza. Ekugcineni kwakhona sesibone ugumbi nenkampani abayibiza umhlathuze sayibona isiqhamuka nentuthuko yamanzi awusizo olukhulu empilweni zethu esesingayisithola sitshala okukusiphilisa emakhaya senze kuyizingajana siphile sidle sikwazi ukuthi sigeze sipheke ngoba besingasakhona ukuwasha kaningi senza nje kube kuncane. Isikhulu esiphezulu kule nkampani sinxusa umphakathi ukuqinisekisa ukuthi labo mpompi baphathiswe kwezikhali zamantungwa. Lolu hlelo lokuhlinzekwa kwamanzi ludla isigidi zemali elinganiselwa ku96 million wamarandi. Sizobheka umsebenzi esasinxuswe umnyango wezamanzi ukuthi silekelele njengoba isimo sesomiso besikadlile KwaZulu-Natal ukuthi umphakathi ukwazi ukuthi uthole indlela zokuthi uthole amanzi, ungathole amanzi einqoleni lezi ezazithuthela amanzi eminye imphakathi igcina igoduka ingakwazanga ukuthi ihlomule iwathole amanzi. Njengamanje wonke umsebenzi usudle ngaphezulu kuka 98 million rand emalini esasinikezwe umnyango ukuthi singene kulolu hlelo lokuthi siwenze amanzi kule ndawo. Sizoqhubeka ke kwezinye indawo sizogcina sesifikelelile ku 180 million rand ngokwe-budget esinikezwe umnyango wezamanzi. Angisho kakhulu emphakathini ukuthi lo msebenzi akuwona wasemhlathuze water. Thina njengomhlathuze water besicelwe umnyango ukuthi siungamele lo msebenzi. Lo msebenzi ungomphakathi, umphakathi ohlomulayo kulo msebenzi. Siyawanxusa ukuthi njengoba sifakile lenqala sizinda bayiphathise kwezikhali zamantungu ngoba uma ngabe bezoyilima
kuyolimaza yibo igcinene bengeke bakwazi ukuthi bahlomule ngokuthi bawathole lamanzi lawa esebefakelwe uhulumeni. Siyanxusa yonke nje imphakathi esifundazweni sakithi ukuthi makwenzeka mhlambe kuba khona ukuvuka kwemimoya, kukhona ukungaboni ngasolinye, sizama ukuthi sigweme ukuthi ingqalasizinda sisondele kuyona sizoyilimaza ngoba kuphinde kutholakala yona le mali encane engekho ukuthi iyolungisa lengqalasizinda esiyilimazile. Asithole ezinye indlela zokuthi siveze ulaka lwethu, siveze ilaka lethu makhona ungasiphathile kahle, kodwa ingqalasizinda bakithi silekelele ukuthi igcineke ngoba umphakathi uyayidinga. Inkampani uMhlathuze Water yethule lolu hlelo kuma-ward amahlanu okuhlanganisa uward 5 kwaFakude, uward 10, uward 11, noward 14 kanye noward 17. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo kwaNongoma.